Ndoda, wona waloko nikhuluma ngani la? Uyekhuluma le ndoda le ibaleka intombi izolo. Okay. Intombi le. Nayo intombi. Ngayisenginayo. We ngathi uyila ubuyela bona ngowena nje. Hayi kodwa bajide nazo intombi. Angishayela le ngiyasika baba. Sika nentombi baba uflies flies intombi. Ngivile lo mjito ngathi bathe uyahlumeza ba. Mfethu ngeke ngikwazi ukunchaza kodwa nje khona uyahlukumeza ngiyashaya. Ngathi umkhulu nje. Yena ngivela ngishaye. Asiyafika bafika ngishaye ngezimpawu nonke. Ha? Hayi mjide. Bathi la fresh jimeni. Futhi bathi igama lakho ba usichutha. Usichutha. Yandiva ngomjito usichutha. Nam, ndiyamkhumbula lo mfana ngike ngimbone wayitshela abafana abawu-3. Dede ngala kwayizolo nje bese thela intombi. Uye lo mchutha ke lo. Yazini madoda asikhambile Asikhambe. Ungishini nje. Hayi ngifuna ukudlula mfana bami. Ngikwenza kanje yeye. Yakoloza yini? Sasikoloza, sikoloza. Yakoloza, sikoloza. Yakoloza, yakoloza. Sikoloza. Endlini hlaba amabhasi lonke la. Xolisa, Ngibhekane. Ngibhekane. Sithanda abakwazi. Ayida ukudlala. Ubangibhalela incwadi encane. Ubangibhalela incwadi encane. Intombazane mina ngikhohliwe yengize yengize umugela. Makadini nifunani la? Awusitsheli lokho. Usenzeni wena? Uze nenye wena. Awusitsheli lokho. Ngiyaphula ngempama mama. Angeke phela. Angeke phela usitsheli lokho Jess, angeke phela samnyama. Hayi. Angeke. Khona laba ngizabakhaya laba. Yena ngaba. Zana. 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 Ibuhlungu inhliziyo. Ibuhlungu inhliziyo. Ibuhlungu inhliziyo. Ibuhlungu inhliziyo. Uma ndinithule ngamatshe. Maye. Njengobhobho tyalo wesifuba nje. Noma ntshetsha. Balo 5. Okay. Shut. One line la. One line la. One line. Says. Tshatsha wena, tshatsha. Ya, nina bafana. Bana uyale, uyale. Bhekani mina. Sisana mabhuku. Mfethu ujabhura wethu. Yazi asesesikhuluma kancane. Mfethu ngoba ngikushayile izolo wenze njani? Mfethu, mina Azile nomdoko. Awutopile mfethu uzoshaya lebhathi. Ayiphelile indaba yakho. Angishayile mfethu. Akushayile mfethu. Angishayile. Ngogcina wenza njani? Khona iplan mhlawumbe nje ocingayo. Sami sami ngibonile manje ukuthi ulwa kanjani. Awusamesabi? Hayi bo, ngitshintshe neva. Hayi ngitshintshe. Wena awusamesabi? Ngisabi Hayibo. Ungathini ngimtshela manje? Angahamba. Okay, ngiyabuya. Yazi nje kulezi nsuku konke kuyabhora, anginantombi. Hey, mfethu. Kunjani mfethu? Eyi nawe mele sakhuluma ngendaba. Ngikumele ngabe ngizele indaba serious kabi. Yimi uyibonile intombi bedlula la? Bathi ba? Bathi sibahle. Hey, awungizwa sibahle. Ithini indaba la? Ithi serious. Ithi indaba. Umjida womntwana sekusala umdobo. Bani? Uthi umdobo asakusabi. Umdobo angakusaba perfectly. Kuthe wathi amasinto inkwenkwe. Uthi njalo uthini? Sam. Asijahanga sambamba. Uzambamba? Ya sambamba. Okay. Sambamba. Mna ngisengayithatha nje. Hayi wayithatha. Okay, yeah. Oh, mfethu ngicela ukuhlala nawe phela namhlanje. Ongeza. Ngeke ngiyakusaba wena ngizakuhlukumeza. Bye-bye. Ara. Yabo. Uyaphika wena ntombi. Yazi intombi nje. Awufethu ngitshela nangu umuntu umjita ethi ntombi. Wa wena unyani kanje? Wena nje wa ufanele into bese Ukuthi mncane kusho ukuthi sana ntombi. Ngaphandle ukuthi nje awukho mncane nje awunantombi wena. Emfethu uthini? Asinguphathela nje. Khona into eshodayo. Unanto. Uthi endlini mnto. Uyabona ubalekile. Hey, lo mjita kamnjani? Yazi avusikhambeni somcingane madoda. Okay, ayisala lapho siyabuya. Okay. Sihambe. Solanda kube endlini. Yeah. Okay. Hey, ntombi, socinga wena lo. Izwa yomjita ubalekile. Hayo. Yabuza phela isikhulukhulu into wena ngale. Sihambe nje. Ungalapha. La behle khona. Thutha mfethu. Uyasithutha. Uthe ungesaba. Ya, Thomas ngimtshelile nangu umngane wami. Ngizafika ngimlindile. Okay. Awesanga mfana ngo. Ngimtshelile. Funa ngimtshele. Waseqhamuka. Waseqhamuka usithutha. Ha. Ngiyaziwa mina. Sibelova. Ayibona ukuthi iyakhona nje. Nje siye. Siye.